sizizungezwa siphelelwa amandla singazi ukusenza njani. Kodwa lithi iBhayibheli kunendoda eyahlaselwa amabutho ngaphezu kwamabutho wayo. Le ndoda yakhuleka kakhulu yathi Nkosi mangenze njani? Ogama la ndoda uJoshua. uNkulunkulu wathumela umprofeti le ndoda. Wathi uMesaya. Into efanele uyenze wena, thatha ithemba lakho ebhekile. Mina ngithi wena umuntu omusha uMesaya, izimo ziyakwehlela ngapha nangapha. Athi amahulumende waziwa ngapha ngapha kodwa wena izwi lakho lokhulumile. Yona kume njalo wena ukhona baba. Ngoba yena amazwi wakhe awazi ukuthi ngoba ezempilweni yakho awazoshintsha kanti kodwa azoveza ukukhona bakho kuwe. Izwi loNkulunkulu bazalwane masithande. Ithele ndoda mayisikhulekile uNkulunkulu wathumela umprofeti. Wathi umprofeti uMesaya uthi uNkulunkulu ubhakisiyone yakho. Isinge yami uzokuwela yena. Nithi wena bhekane nakho kuphela. Kodwa bheka uNkulunkulu nozakulo. Nithi iBhayibheli uthetha uNkulunkulu wambiza esikolweni. Wathi Nkosi kiphizo, sayikiphizo uNkulunkulu. Wathi Moza uphethe ndayenza akafokusa kini. Kodwa wafokusa uNkulunkulu. Wayazi ukuthi mayingabheki inkingi uzoshona pha. Kodwa mayingabheki uJesu. Yena usele phakathi. Igazi lakhe lafe lathi uyoma njalo amele ubuhle bakho. Ngoba yena make wabiza igama lakho usukusukulethile bazalwane. Sakungakusho bakusho kodwa wena ungumini bazalwane. Nawamizwa ukuthi uthanda umama baba. Mbele mama uJobo mama awu ulusha lethu. Angisebasha. Angisebasha na. God will do exceedingly abundantly above all that I think, above all that I ask or think, because I honor Him. His blessing will chase me down and overtake me. I will be in the right place at the right time. People will go out their way to be good to me. I am surrounded by God's favor. Chapter 5. It is a freedom that God has set us free. Oh, I ask you to see that and don't must stay. I will start to see you passing through God and don't show you. Go man, when I need to manage for I must forget. What does that forget about? What does I need? What does that is that? When I need to myself coming again, close to the sheet, close to myself. Nyaki kali ngenzekizwe kuwe mawuzo bisathi kuNkulunkulu asesokusa ngoba yena uyamela ubuhle bakho uyamela igama lakho uyamela khona bakho bazalwane ngakho bazalwane into emusha kuba into emusha manje yazi into emusha ngendlela omuhle ngayo abanye bayafisa ukubeze ukuthi amalike yakho ukhuluma khumbula phela ukuthi ungakhuluma ayikho uzokhulumisa ngakho ke into emusha into ezokusiza njalo khuluma nomuntu
utshele uJesu ukuthi uJesu wenzele uyini. Amazwi kaNkulunkulu lithola afike khona afike enzeni afika ithola indawo. Njengoba washo kuye ashiye bayawathatha awathatha ngoba kaNkulunkulu indawo azoyithola. Akwenzi kanethu. Lafika hlala khona ngisho ngathiwa zikhona izimo kodwa zenzani ziyaqhamuza. Ngoba sefike izwi. Izingothanda nje sifunde kulo bazalwane. Lapha kuJoshua chapter 1 verse 5. Sasathola sifunde la kuthela. Umusa kaNkulunkulu sakhe sonke ngaso sonke isikhathi. Joshua chapter 1 verse 5. Sifunda nje lezo bazalwane bese kuhlala phansi. Angizibambe sekukhulumiwe. Khulumile phela kaNkulunkulu sibonga. Hawu wakhuluma umthetho wethu. Kuqedile kahle kahle. Angifuni ukuziwathi baziwasho napho uNkulunkulu. Ekubeni uNkulunkulu ekhona empilweni zethu. Ake sivezele thina ukuthi cha lo muntu esikhuluma ngaye sithina sidisiwe ngani sidisiwe. Asidiselwe ngoba sibone isidiswa kodwa sidiselwe umusa kaNkulunkulu esibona kwabasidisiwe. Asidadele umusa wabo kodwa sidadele ubuhle begama lakhe. Lona eliyilo eqaleni eliyilo ekupheleni. Yakubhoza ikasazana. Yakubhozela thi. Kwangekho mnandi kuye kodwa wayeseve impilo yakho. Ngoba wayebona umzimba obathuna bathi uyihambela ngoba kwayebona ukuthi hayi sizokushaya. Hayi sizokushaya bazalwane. Ngicela usethola izinto angifundeni. Joshua 1 chapter 5. Akuyibakho umuntu ongema phambi kwakho zonke izinsuku zokuhamba kwakho. Njengalokhu nganginaye uMose kanjalo ngiyakuba nawe. Angikukuyeka angikukushiya. Kuqedile. Sekukhuluyile. Akabathi ukuthi mayifika kanjani ngokubizela. Athi into ezenzoyisho. Ngoba sikhona. Usiwese hayi ngoba mhlawumbe siwenga sothi kodwa usiwese ukuthi awusazowenza phela ngoba kodwa siwese ngiyeza. Lithi iBhayibheli kuJoshua chapter 1 verse 5. Akekho yomaphambi kwethu. Akukho uzivibana noma ngabe senza. Akukho kumelana nathi. Uthi yena uMose waba naye. Nawe kanjalo ayezokushiya noma abizimo ziyahlasela. Senza awubuki ngani uGenesis bazalwane. uGenesis chapter 37 bakhuluma ngoJoseph bazalwane. uJoseph uJoseph wahlala uthatha umuntu. uJoseph indoda yamaphupho. Into ezosiza ukuthi ubambe kaJoseph. Musuyibambe uJoseph kodwa sibambe wena uJoseph. Ngoba uzobamba uJoseph uzothi kanjani ngoba kusikho. Kodwa sibambe wena uJoseph. Inkinga bazalwane esihlupha sithi namasakhulu ulimi lwethu. Siso. Awungalaleli bazalwane awuphulwe ngibana uyamaze indoda yasiphethe kanjani ngalalela. Kodwa masiqala ukukhuluma sehlukile uzobona ngazathi hayi. Lo muntu lento esikhulumayo. Awuboni ngani uJoseph avuka nephupho lokuqala bazalwane. Wathi besisenzeni siso. Sibaphethe kuze. Sithanda sibambe kubezami. Thanda kubezami. Sonke senza bawo bazalwane. Wathi bazalwane lephupho lesibili wavuka leli. Uthemba ilibona lonke ukuthi wenaleleni asathi ingane asathi sathi umama idinga ubaba idinga abafawo idinga ibandla lonke. Wathi webaba wemfowethu wedadewethu ibonila abonila yini wedadewethu ibonila abonila yini ziba wemama wemfowethu wedadewethu ibonila ziba ikinga ebhekane nawo bazalwane. Lo muntu wabonila bamfaka ukuthi bathi thabile ngawo uthema lo muntu wabona ukuthi uthema ibona wabonani wabonila waboninganye zanzani ziba bazalwane bakwazi ukubonila ibawikanye nasiyini sinabona sana asiyini sinabona zinto eziyizwe selesha namba wasona esibubheka sibisiwe kungani wena ukuthi unganakho bathi ngaphambi ukuthi uya kungani wathatha iBhayibheli ngesikhathi sokuthi iza ngoba nawe uyakhona awazi ukuthi kuzokwenzana ngakho ngithi isimo obhekane naso khohlwa Yesu wena lalela uJoseph wathi yibalila ngabeninyanga zenzani zibawa ubuyini besiyini sibhekene naso besiyini
hayi ntumusha akuvuke asa akukhuluma akuprofesa impilo yakho akukhulumi impilo yakho wonke amakhulu uba ukukhulumile lapha phambili ithi uqedile yazi mashiye sodwa akonje ucaba wonke ufikela ukuthi egazi kwenzakalani ngoba uyazi ukuthi mina ngazala ngabazala basebonakala ukuthi bonakela bazala abantu nabo bazala lapho bazala kodwa naba yazi sithi mayifika bethi sazila sazinya inganyezi zibhalela nje ayikho lokuthi usenza ke ithi sokuthi nasemkele sikhaliphethe ukuthi so yini ngathi icebo lethu yini ngoba noma yini sithi sondela kithi asikho sokuloku resistance bazala lichibe that's the flow as the flow usibona ukuthi madoda ngabe kodwa lokho kwenzakala yini hayi ngoba umusa wakhe wanele umusa wakhe njengokunjalo ilizwi lakhe liyaphila bazala ngempilo zethu yabona izwi lakhe yini ungenziso ukufana omncane elo yazi umfana omncane mayelo bazala uyawina omunye ahlule right vele kulokho bakho kuhlula ubokubhula ukuthi lokho kuhlulayo mangahle ezwe izithiwa nababa wakho yazi indlela zoloma izoshintsha akukushintsha kodwa kuzothi ukuthi nababa ngoba presence yababa isikho ishintsha sonke isizwe akho nana masihlase ukuthi wena hey intelisa naye yesabele ngoba umlilo ngushisayo akekho ocishayo umlilo ngubasela akekho ocishayo nofuthi nxathada ithula amadoda amathathu afaka esithandeni somlilo athemba efaka esithandeni somlilo laba ibeke njengenkosi athi thina sikwazi ukuguqula uNkulunkulu ngoba simazi uNkulunkulu yedwa wathi yena nabayadla ngizobathatha kufanele abaqabanga ukuthi usifake emlilweni kodwa bathi sifake kodwa sizokukhombisa ukuthi uNkulunkulu ukuthi uzosikhipha emlilweni noma ngasikhipha ngemlilweni kodwa we are not going to bow because of the grace is sufficient because of the mercy of the Lord is protecting you. Whosoever connected with you is going to be protected because of the mercy, because the power of God. I want you to feel it. Sinezelo emhlabeni siyasihlasela wabedeshela siphelelwa amandla akuma noJoshafat akazama lokho exayisa kodwa wathi uNkulunkulu ngenze njani uNkulunkulu akabuza wathi mina nje umprofeti wathi umprofeti uJoshafat ungasabi ukuba mina nawe ungasabi lepo bhekana yakusiyona yakho isiya koshwa yiyo wathi njalo Joshafat akabanga nokwathi lamaqhawe kuthi wathi maqhawe kuthi hayi man yonke madoda hayi sesiqhubile kodwa kanjani simana wathi nyamazo wakuvela ekhaya wathi nyamazo wakuvela wathi nyakini nawe singathi masishaya masivukela uthi mina nyamazi nagogoza agogoze nami mahala kodwa lathi nagogoza izulu zazisu lathi nagogoza kuno lathi nagogoza kasula ngaba uthandiweyo kaNkulunkulu ngoba imesi kaNkulunkulu impilo yethishi lapho sithi siya sabethi samshaya uthi mina ngothandile kaNkulunkulu mina ngakwenza kodwa imesi kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi iyaprotect wherever I go with the mercy I'm blessed I'm blessed yimene ngilale ngoba umusa wakhe unjengokunjalo into omuhle sengamazwi nje ugcina sembala sithi inhliziyo zethu sikhulile manje bonene yazi ukutshela umuntu ebezwa emadleleni kuyinkinga lakho ngoba usibona ngathi into ukutshela yona ngazi namhlanje ngayizwa kanjani ngoba uyezwa kanti umuntu ongezwa ufuna ukuthi uzomthethe aza okhona into okhuluma nawe wena